Kahle kahle mina ngafika la ekhaya njengomakoti kodwa sekuyisikhathi ukuthi ngiwushiye lo muzi. Kanti uyephi ngempela ntombi enoshiki? Manjeri, wena usuzosifeza-ke manje isifiso sami-ke. Umama karaya manje urayi noma wakhe mazohlangana-ke. Manjeri, ukwazile ukuphunyuka kuzungu kaJay. Kodwa-ke kumina-ke uma ngase ngibe nendlela yokuthumba umakaraya nje, ngingaba namandla ayo yonke into. Uraya uzokhothamela mina ngedwa. Bengithi ngithatha uma wakho ngimyise esibhedlela esikhulu kodwa uManjeri wavesane wangivimba nje. Wase wamthatha noma wakho. Bukela inhliziyo ayiphakelwa njalo ngomsombuluko ntambama kuya kwisonto makugamanxa ihora lesihlanu kuStarkhanya kuphela.